Enesifiso sokukhula asebenze akhe ekhaya. Wayenesifiso sokukhula afunde. Enesifiso sokukhula asebenze akhe ekhaya. Uma ekhula waqala wafunda. Ekufundeni kwakhe waze waphuma ekhaya wayofunda efundela ukusebenza. Uma esafunda wasetshenzwa. Ibona bonke nabantu abanokusebenzisa uhlobo oluthile lemvelo ukuphendula yona futhi imvelo. Waqala walala owesilisa wavuka esemomele owesifazane. Walala owesifazane wavuka esemomele owesilisa. Wafunda-ke imisebenzi eminingi yokungcola. Waqala wanuka amaphunga amabi nangathandeki. Yikaka lekuku lomzondo uqobo lwalo. Isidumbu esesineminyaka salala phezu kwentaba kasipheli. Kuthiwa ngisho izintuthwane kasidli nazo ziyakhala zithi singasidla kanjani sibaba kangaka ngoba kuthiwa ukubaba kwalesidumbu kudalwa yilezi zidakamizwa abezidla. Ngoba kuthiwa lezi zidakamizwa abezidla yizona lezi ezamhlukanisa nomndeni wakhe ezinye zalezi zidakamizwa abezidla. Yizona lezi abezama ukuqeda ngazo ukukhwantalala nokukhathala komqondo wakhe. Ezinye zalezi zidakamizwa abezidla yizona lezi abezama ukuvusa wonke amasosha emzimbeni wakhe abesewile ngoba ubesebenza isikhathi eside umntakamama. Ezinye zalezi zidakamizwa abezidla kuthiwa bezimudla ezidla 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 ezinye zalezi zidakamizwa bezidla Ubecwebezelisa ngazo umzimba wakhe hleze uphinde uhehe izimpukane ezinamaphiko ahlaza emaphaketheni eziphethe imali ziphinde zithenge futhi kulo mzimba uma ungabolanga namhlanje uyabola kusasa. Kuthiwa ezinye zalezi zidakamizwa bezidla kunale mizi eziyibulalayo, kunale mizwa eziyibulalayo, kunale mizi eziyibulalayo, kunale mizwa eziyibulalayo. Kuthiwa lesidumbu phezu kwentaba ngasixofaxofa ngamagwababa nezilwane zasendle ziyakhala. Sithi inkinga sigidagidwe ngamadoda sisahamba hamba emhlabeni. Uda ngewethu lona, uda ngewethu lona, yingane yakwethu indlela. Umkhonto engikwaze ngawo ngowethemba. Ngazilizwa entanyeni nasezihlangaleni ngonembeza. Kwazika iziziba zamanga kwasala umlotha namagama. Leli kadadewethu futhi igama likhona la. Kuke kwaba nodweshu, ukudweshulwana, ukugwebulwa nokudazulwa. Isibakabaka nesiphithiphithi ezinkundleni zokwexhumana. Abafana yindaba abalokhu bekhuluma ngegama likadadewethu bayalifaka bayalikhipha lelibha ezinhlizweni zethu thina esimthandayo bayangena bayaphuma namahlizo esimilo sikadadewethu ngekamama noma ngekababa ile nkomo bathi wumfula ongashi yisiba esikamamindlela la kubhukudana noma ngabe ngubani. Kuthiwa bonke abakhatheleyo babhukuda kulesi siziba bashiya ukukhathala kwabo. Kuthiwa bonke abasebenzayo babhukuda kulesi siziba bashiye imiholo yabo. Kuthiwa bonke abashadile babhukuda kulesi siziba bashiye izinkinga zemizi yabo. La kubhukuda ngisho abasaqala ukubhukuda, ngisho abasafunda kepha gwiliza ngisho abefundisi, ngisho nabafundisi. Kuthiwa bayafundisa bashumayele baze bakhulume ngezilimi babuye bazobhukuda kulesi siziba esingumzimba kadadewethu. Uda dewethu lona, uda dewethu lona, yingane yakwethu yini lena? Uda dewethu. Uthi udadewethu Singuhlobo oluthile lesiziba esembethwe uhlobo lenkanyamba engavamile, kukhanya ilamu levimbela. Bathi bebesuka lesi siziba sibaheha bonke, bayeza bazobhukuda kuso sicwebile. Kumnandi inkinga mese bephuma engathi sechibini laseSilohama, izimpumputhe amehlo ziyavuleka. Babone ukuthi asikaze saba yini simdaka. Inkinga yilolu daka seligcwele emzimbeni wabo, akusekho ukulisusa, sewungalisulela kwabanye kepha lisawuzulaphela kubo. Bayakhala abantu bathi sangena kulesi siziba sasingaboni. Bayamthuka kuze kube namuhla udadewethu, bambiza ngamagama, bayamqoka ukufuna, bambeka zonke izithombe nasekhaya sesathola ukuchapheka ngenhlamba. Omunye ukhuluma nomunye uthi mfowethu ngisawamfulifeka lolu daba noma ngenzeka ukuthi nami ngangiphuzile okanye nganginqaniwe ngaphuza okanye ngabhukuda kulesi siziba okanye kwawisemnyameni, ngoba wumzimba kadadewethu lona oyilesi siziba. Inkondlo kuphela eyovala.